njengoba ngisiya entweni yokukhetha kwama-candidate. Ilula comrade into yama-candidate omkhonto. Uma kunama-video 6 ithi video iphuma ne-candidate layo. Kuya ngey'namba ukuthi umphakathi uyakuthemba. Asibafuni laba bantu abathi ngayikhandela umkhonto wakwaZulu usukhona. Ithi wena washeshe wasuku hayi wayikhandela. Manje ngoba washeshe wasuku usubona sekufanele kube yinto yakho. Athi futhi lama terms of reference ithi thina esilapha asivumelekile ukuthi sibe ngama-ward candidate. Você vai organizar.